Umculo we-hip hop osa-underground wolimi lamabhinca kuthiwa ivukane urephele umthandeni. Abantu bangakholwa bababaza nethalente analo lo mlisa. Into eyenze ukuthi abantu bemvume lo mrepha ingoba uberepha into esuka ekhanda ngaleso sikhathi. Ngolimi lwa-hip hop kuthiwa i-freestyle. Uberepha futhi ngomthandeni ngayo uqobo. Abantu abayithandile le nto babonge bangcongcoza kumthandeni ngokufaka le video enkundleni zokuxhumana kwazise umthandeni umuntu omkhulu onabalandeli abaningi, okusho ukuthi lo mrepha usemathubeni ukuthi abonwe abanye abantu abalithandile ithalente lakhe besebenze naye. Sothunji sothunji nganami hola ethi lona umthandeni manqele indoda engezwani noshidi mayibona abantu uyasifihla ngoba wesaba amahlazo umthole ivalele grandova ngoba wesaba amahlazo umnyathele emsileni ngesokuqala iyasuka mina nguKing Zulu general intwana eshaya nami nawo umlazi wala mask eva ngivutholele eguleni ngoba ekhasi khule sisenga noma inkomo ibikhahlela kodwa thina besisenga. Ethi unjandini ufikile uplomile intwana encane ngenankingi vele bakhulele emakhaya kwankomozi new porish thina sikhulele lokushini. That's why isicava isilamba lentwana zazilutho sazogcwala ngathi inamba sayilahlela bazokhala ngathi.